Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje igameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lona-ke esimbona-ke esithombeni igama lakhe uMpilo wakashezi obehlala-ke endaweni-ke yakwaMashu kwa-D section. Kubekwa ukuthi-ke uthenge i-energy drink esitolo-ke so my friend, kuthiwa-ke kube ukuyiphuza wase-ke elunywa isisu waphuthunyiswa-ke emtholampilo. Kuthiwa-ke ufike emtholampilo washona, kanti-ke ngakolunye uhlangothi nalaphaya endaweni-ke yasempangeni kubekwa ukuthi-ke kuney'ngane-ke zamantombazane embili ekuthiwa-ke zithenge ama-chips esitolo-ke so my friend, kuthiwa-ke nawo kube ukwadla ezashona. Like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Yize ku-Trend TV izohlezi khona la inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.